Umgibe udume kakhulu ku-TikTok ulokhu eshaya eyihlaphaze njalo indaba yakwaShembe-ke yokuthi-ke laphana-ke iy'ngane ey'ncane-ke zigcine-ke zisemshadweni-ke nabantu asebekhulile abangamakhehla. Kodwa-ke nakhu futhi la umgibe-ke sephinde khona-ke wadibana nenye yenhlanhla-suthu-ke laphana-ke waphinde wayiphendula-ke ngale ndlela-ke ayiphendule ngayo. Ngithe angikuthatha ngikubeke njengoba lunjalo lolu daba-ke khona la kwisiqiniseko esemedia-ke ngicela uyizwele-ke ukuthi uthini-ke umgibe mekhuluma kanje nalo daba-ke awulithozela ungakhohlwa usubscribe-ke uphinde-ke ulike-ke lama video. Futhi uma ungathi uyamlandela umuntu othi ukushembe isibongo sakhe asiqondile. Uyanya wena mpandlana udakiwe nje futhi la kutshele mina ngizalwa kwaNxumalo mina umama wami waNxumalo uyayizwa indaba umama uzalwa inkunzi umjijimane ezalwa inkunzi ukhokho wami uSofoco isigwili sokuqala ngqa kwaMandlakazi akekho umuntu waMandlakazi ebhanga noma ongamazi uSofoco isigwili leso sokuqala kwaMandlakazi njengamanje umuntu ophethe uMandlakazi ngobugwili umkhulu wakaNdwandwe umzizi finish ngihluleke lapho ngizalwa kuphi ke le ndawo ke base sebethutha ke baya kuphi ke manje phansi le umunye wangobombo wehlele phansi ubheke kwenkunini ujike ubheke egujini uqhubeke khona isikole kuthiwa imankenke lapho ke mina ngizalwa kwaNxumalo emankenke lapho ke njengamanje eyifa ngoku bese kuthi ubaba ongisalayo ubaba uNyawo uzalwa inkunzi umkatakati usiphendula ngaphandle kwenombolo yazi umkhulu wami ubedumeke ngakithi yoshaya phansi kongome le phezulu edume nje ngokwelapha nje abazali bami boyithu baganana nje kahle nje ngiyingane nje yasemshadweni nje into yami clean lento eshowo umsangano udakiwe hambo tshala ilokhuzana la ekhanda umilise inwele la angeke mina ngisobe ngathula ngendaba kaShembe as long as ngisalala nanengane ezincane nje ezivana 16 years ngeke lento ngize ngiyithule leyo angeke two nithatha ingane zabantu ezihluphekelayo ezingenabezali niyoyixhinxa ngamakhehla amadala nihlulwa yini ukuthatha izingane zezigwili zakaShembe ezincane angeke nihlulwa yini hey mina lento yakaShembe ngizoyeka ukukhuluma ngayo that day ni kusuka ikhehle edala la 65 years liyothatha ingane ebuya evarsity ene degree yayo eyisebenzela kahle enemoto yayo yes ingane wasiya umphabazo ukuthi ushawa kanjani eRes ngofuma lapho ukuthi imba futhi into yakaShembe iyekeni ngonimisa lapho ngqe ngoba hlasuwela nje ingane ezilambelayo nabasala abalambayo abangenalutho ohoba abazali izinja zabazali ngeke nginiyeke mina ngohlezi ngidlala nani mina hlezi ngidlala nani mina suwela ingane yabantu phela esebenza grand mhlawumbe radiographer nje ihamba ngemoto yakho nje inswephu bese uyothathwa impunga ngeke kwenzeke lokho that's a future impossible tense niyanisukela ingane wenza igqila emzini ifakele izifo nina nigqileza ingane ngabe nineza ingane imali ukuthi ifunde ziqhubeke nempilo phambili ingane ngeke niyeke mina wena mpunga nje udakiwe wena.